Uzani ufuna ngabi namngani nje kahle kahle wena ngoba nakho asho phela wena. Kwaleso ship wawusideserve vele nami ngangakusuzela. Kuyenzeka umculo uma ngabe ezuze ukungaphewu amandla bembongele abantu, kodwa umbongele njengokuthi nawe umdlalo usegrawundini, awuyini kuyokhothamela abanye abafana bakwaminye imizi. Ukubongela omunye umuntu ugijima uyoba isicabucabu sakhe lapha, ugodla ingalo noma uwephukile uyomthandaza lamasimba eziwena umfana wakithi uNjoko. That is dirty rubbish. Yikho ekhiphe isishiphi se-albhamu nje into engalalwa muntu uyokagcina ngokuqoma njengoba namanje usaqomile. Uma ulambile khuluma ndoda, sikuhlanganisele indishi, hhayi uyoba i-roll on yomunye umfana. Uphuka nje vele wayezingela ubuxoki. Manje-ke yini leyo nto leyo? Hawu, useyovuka ngayo imali yakwa-Road Fund, ayikho le nto. Thokoza gogo, thokoza gogo, thokoza gogo. Ake sikubize ngogogo-ke manje wena ngizwe. Mhlawumbe wangenwa idlozi eliyisalukazi. Nakhona esingagananga sasisiperere pe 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 pe. Ye uyahlupha amacingwane. Usuyifunani-ke manje ingane uNjoko? Awuhlukana nengane, le ngane lo mjida lo eh uphila kahle lapha kukhuzana umngani wakhe wafikela kuye siyamazi. Sufuna manje amlaxazeke. Ukhuzana ufuna ngabi namngani nje kahle kahle wena ngoba nakho asho phela wena. Kwaleso ship wawusideserve vele nami ngangakusuzela. Wakusuzela usuhamba uyingqubuza ke manje waphephuka usuhamba uyingqubuza. UNjoko nje uhappy nje ke. Futhi uyaculela uyadumela. Akadinyiswe umuntu lo mfana. Uyaculela uyayiyela estudio. Kwalabafana umkhomperisha nabo umzukulu nonkosi yamagcwama noduma kahle. Sokuhlukanisela ke thina labo bafana labo bayiculela ingoma zesonto ezothando. Abekho la eviweni. Abashani namuntu emgangeleni. UNjoko usemgangeleni uNjoko. Ingakho kufanele abuye ahlangane noKhuzani insizwe esemgangaleni eshayayo. Musa nje umcompetition nalabo bafana. Ano nonkomfumbele lapha kukhuzani sikubheke sikubhekile. Ayakho umuntu wathi suka kukhuzani ubuyele kwabanye abasakazi cha. Ufuna enze njani? Eze kuleli vukane anyonyobeke naye kuleli vukane lakhe lumjaheni. Ufuna eze khona ke la wabonakala ukhona naleli vukane engabe lalikuphakela ama-noodles yini noma lalikupha ama-cornflakes ulivakashele noma ufuna eze kwelile ezochitha isikiki sikawelile. Cha, uright umfana, uhappy nje la khona, uhappy nje umfana kwayona lengalo le othi uyayigodla. Vele imali yakwa Road Accident Fund uzoyithola yakhe, kufanele ayithole futhi njengawo wonke umuntu olimalayo. Uyayihalela, zilimalele nawe umuntu mayilimalela la, zilimalele uzothola leyo mali leyo, or kodwa kokupha okuyimadlanyana mfana mayisiphumile akuthengela ama iy'cathulo okuyicathulwana nkosi yami, ngoba kulezi insuku ubonakala ugxoba ngayo i-All Star. Nakhona lo All Star wayithola nje kuqoma uwelile, bakubizela yona emqonyweni kawelile. Ngeke phela saqoma kabili, zizamele nawe ukuthi uthole ezinye iy'cathulo. Hayi uthi ugqoke i-All Star emngcwabeni usudlule vele usuyayigqoka njalo le All Star yakho. Awuhlukane nengane-ke. Imina ubhekene wensizwa. Yithi esibheka amagundwane ahluphayo njengawe ahlupha. Singangawe ke thina uyeke ingane. Right uNjoko, right. Okupha leyo mali. Uma ukuthi mhlawumbe ukhalela ukuthola leyo mali, ya kuzoyithola vele. Uhappy nje umfana. Uhappy ngampela umngani wakhe loyo Khuzana. Uhappy nje. Happy. Sakutshela thina sinankinga thina. Sakutshela nje impela iqiniso mhlambe obhululu bakho abakutsheli umfana nje uhappy nje. Zababili nje, zababili inkanzababili, awuseyifuqu fuqu.